uMengameli uthi zenyuke kakhulu izibalo zabantu abahaqwe yigciwane icorona kusukela abantu abaningi bebuyele emsebenzini kanti nezikhungo zezempilo kuleli sezingaphansi kwenkulu ingcindezi. Uthi ukwehliswa kwezigaba ze-lockdown bekumele kwenzeke njengoba abantu bebengeke behlale ezindlini unomphela. The reality is that we could not remain under lockdown forever. People need to earn a living. Learners need to continue with their education. Businesses need to reopen so that they can survive and for their staff to also keep their jobs and earn a salary. Uthi njengohulumeni bayazi ukuthi iningi libhekene nokudilizwa emsebenzini kepha wethembise ukuthi umnotho uzobuyela esimweni esejwayelekile yize kusazothatha isikhathi. And we have to be realistic that it will take some time for our economy to recover. Already before the coronavirus pandemic, our economy was already facing enormous challenges. Uphinde wathi sekubonakala abantu abaningi benza imicimbi bengawafakile ama-mask wanxusa ukuthi abantu baqhubeke nokuthobela imithetho ye-lockdown njengoba bebenza eqaleni. I've seen images being circulated, and this is the worrying part. Images being circulated of people having parties and social gatherings, and know of instances where the numbers of people at funerals or congregational worship are being exceeded, and with people who are not wearing masks. Tonight, I want to implore all of us to embrace the regulations with the same vigor that we did in the early days. Uphinde wakugcizelela ukuthi lelizwe libhekene nolunye futhi ubhubhane lokudlwengulwa kubulawe abantu besifazane nezingane. We must and will build a more just and more equal society where we respect one another, where we respect the women and girls of our country and children of our country. uMengameli uRamaphosa uphethe ngokuthi ukuvalwa kokuthengiswa kwemikhiqizo yogwayi kuzohoxiswa uma izwe lehlela kwezinye izigaba ze-lockdown kepha abantu abahloniphe isinqumo sokuvalwa kwawo okwamanje. Uchome uphaphe lwegwalagwala zonke izisebenzi eziyibambe ekhaleni empini ne-COVID-19 okhona kuzo izisebenzi zezempilo.